meaning that umuntu sengathatha imali yakhe oqala enye into ngoba le yesiphoyisa akuyona indlela yokuphila. Awukwazi ukuthi ungangitshela ukuthi una 35 years uyasebenza uphethe police station kodwa uxaka kwaba ama-appellate. Ayikho into etshengisa ukuthi usufinyelele la okutshengisa ukuthi hayi ngempela uhappy about isiphoyisa. Why don't you start something that is different? Start something different because the money also generate also khona kuma coffers zakho. You can now buy a franchise. You can start something new. Ungaqala manje uvule i-boutique shop order direct ku manufacturer eChina ama fake engubo zakhona uzowadayisa labantu bayathanda ama fake. Even ungabutha la komadonusi uzodayisa lesitolo sakho uchithe phansi. It will be much safer and better. You'll be able to see ingane zakho ishada. Kunephoyisa manje elina 3 years esiphoyiseni sekodwa sebeka abahlaba ngenhlamvu. Lelo phoyisa alizombona umzukulu walo. Nothi ingane ishada alizoba nje nomzukulu ngoba selibonile ukuthi lento iyenzeka, lento eshoba kudoti iyenzeka. And i-violence esamaphoyiseni ishiya iphoyisa li-ruin ukuthi should I continue with this? Why amaphoyisa i-inform yabengayineke eminyango? It because there's no happy life at the end of the day. You are always a suspect if uyiphoyisa. Ayikho into yenza kahle kuthiwa kunalokho ukuthi wena ohlukumeza isigebengu bengafuzile umdulo esebhekile ufuza umjaha uzomfica. Lo muntu udubule kuphi esiphundu esebhekile esebaleka. Ngisho ukuthi ke asingasebenzi ngaphansi kwe depression. Njengoba ngisho ukuthi uyalimala. Uvuka zonke insuku usindwa i-bulletproof. Abantu ama-civilian awayazi i-bulletproof isinda kanjani. Ayikho i-bulletproof esinda njengeyephoyisa. It's not less than 1 kg. It's not less than 2 kg. Angifuni usho isindo sakho singanani. Iyasinda i-bulletproof. Iphoyisa kufanele igqoke zonke izinsuku. Melo patrol elokushini kufanele hleze lifake i-bulletproof. One day lingayifanga iNew German masihlaba ngenhlamvu kwi-robbery. Kuthiwa nje besande uyikhumula nje uyaqala ukuphuma epolice station angayifanga sanomnembe ngenhlamvu. Ngisho ukuthi amaphoyisa awakacabange differently. Awayeka ama-promotion ama-ranks lawa i-investment ayisiza yisebenzele asibhenki yona. Think about ukuthi uzobona yini ingane zakho ishada. Uzombona yini umzukulu wakho umhambise ecrash. Uyazi uhambisa umzukulu wakho ecrash isize into enkulu kanjani.